Ngidlulisa ukuxolisa kuqala enkulumeni ebengikhulumile ngiphazanyiswe i-load shedding ngoba naye kapheli. Ngizobingelela nina besilo nonke bese ngibingelela undunankulu kwaZulu, ngiphinde ngibingelele amakhosi onke ohlanga, ngiphinde ngibingelele isizwe sonke sase-South Africa, bese ngithi ngidlulisa ukukhathazeka kakhulu okwenzekayo la eSouth Africa bafowethu, ukuthi thina sibancane noma thina sisuke sesikhulumile nokuthi siphathiswe uNkulunkulu ukuthi sibone into ingakenzeki yenzeke. Niyakhumbula kuqala bengilapha nakabulawayo ngiyokhuluma ngayo lento ukuthi uhulumeni akasheshe ayiphakamele kungaze kulimale into eziningi lapha eMzansi. Manje ke sinenkinga namhlanje ngoba ngifika nje uthi uyafika kulonke idropa abantu abasathathi manje futhi ke abasantshontshi sebeyathatha ngoba ufica abantu bethatha ezitolo abesabi namaphoyisa futhi manje akhathele, kanti ngeke ngayidlulisa lento ukuthi amaphoyisa esinawo mancane namasotsha futhi mancane nemali futhi bayakhala ngayo namajele ethu ngoba kuthiwa nje ethi uhulumeni ababoshwa abantu mancane amajele kulabo abantu abangaka abangena bezenzele nje fanele ngabe manje uthatha isinqumo esifanele ukusave country yethu ukuthi ingabi nobubha nendlala, ngoba emva kwaso sonke lesimo sizolamba. Ngoba uthi uyabheka nje manje uhulumeni ngabe uyahlala nojaji phansi mhlambe kubukakala ukuthi uformer president lena abakhala ngaye abantu ukuthi ayiphume, mawuthi uyababuza ukuthi yini nikwenze lokho bathi abadedele unqamalala. Bengithi mina upresident wethu yini ukuthi engahlali nojaji phansi, engcono bethatha isinqumo sokuthi noma bekuthiwa ube na lawo macala kodwa ngcono kube bembophele ekhaya, ngoba manje inkinga lena esibhekene nayo. Futhi ngibona ngathi kusekuncane lokhu uma ukuthi namhlanje akakwazi upresident ukuthi akwazi ukuthi athathe isinqumo ngalento, ngoba ngichaza nje ukuthi abantu manje uyababona ukuthi balambile abantu, futhi abantu manje abasenendaba nalutho, futhi abantu ngendlela manje ngeke nisakwazi ukuthi nibacontrole mangahle kungenziwa lento. Ngoba into engiphatha kabi kabuhlungu manje ukuthi i-government yethu ayikhiphe kulento, engcono ithi mayimkhipha lapho umshulozi engcono imbophele ekhaya lakhe ngoba vele usemdala, angiboni ukuthi engabaleka. Lokho sigwemela ukuthi uhulumeni ekwazi ukubopha kahle igebengu, ngoba kunabantu asebenza izinto manje mawuthi uyambuza lo muntu umbona ukuthi lo muntu uyaganga bese ethi hayi akukhishwe unqamalala. Manje leyo nto leyo uhulumeni ngicela ukuthi ayibhekisise futhi, ngoba ngiyathanda ukuthi ama-advice ami noma ngingelutho kuyena kodwa awathathe, ngoba ekugcineni yonke into engisuke ngiyikhuluma mina iyenzeka. Uyabona nje lento uhulumeni mayengayilungisi uzobona nje futhi besuka abantu begijime beyelene emtshezi lapha abamgcinele khona unqamalala bese befuna ukuyomlanda ngenkani. Angithi lapho futhi kusazophinde futhi kumosheke futhi izakhiwo futhi izophuma ngaphi le mali yokulungisa yonke lento lena lapha eMzansi, ngoba ekugcineni manje ngoba abantu beyithathela nje sineyingane ezincane izingane ezifuna ubisi, lophuma ngaphi ubisi, ngoba kungcono mina la ekhaya umlungu yasenga uMr Chronic izinkwa zizophuma ngaphi ekuseni zeingane. Number 2 kulamabhizinisi onke lana angaka akhona lapha eMzansi ade kusebenza osisi bethu, kusebenza obhuti bethu, kusebenza nabafowethu, sebezosebenza phi kusasa ngenxa nje kube khona ukuthi kuqiniswa amakhanda. Ngisho bekuthiwa khona amagqubu ebebenawo abaholi bethu, kodwa manje akungagcine manje sikugaxela thina, ngoba phela vele ngiyazi mina ukuthi lento eyenzekalayo abanye abantu sebekuthathe ngenye indlela ukuthi mhlambe kungokwebala noma ngokohlanga. Ingakho ngicelile namanje ngiyabacela abantu bakithi ukuthi abangalokothi ukuthi babulalane bodwa ngalendlela lena esizofanele iqale manje, ngoba ukubulalana kwabantu bethu ngalesikhathi kufika amasotsha athi azovikela lento eyenzekayo, angithi sesokubulalana sodwa ngoba amasotsha obhuti bethu ngalesikhathi amaphoyisa ethe zama ukuthi ayalamula ivele futhi kuzogcina futhi kudutshulwana futhi amaphoyisa ngabafowethu. Namhlanje ngiphatheke kabi, kunemindeni ehanjelwe eshonelwe, abantu abakwazi ukulanda idumbe emadrobheni ngoba kuvaliwe. Omama bethu abanye babadla i-chronic amaphilisi, bazowadla kanjani amaphilisi, azofika kanjani ey'ndaweni zethu? Yingakho ngicela namanje uhulumeni ukuthi awudecide
kanye nabaholi mhlawumbe necabinet ohlala nayo phansi nithathe inqumo makuthi akaboniseke uhulumeni ngiyacela mina ukuthi nimbonise manje noma nimcela ukuthi usethe uprofessor u3 second uyacela ukuthi awuzame ukuthi ilungiseke lento ukuthi kube nokugwemeka lobu bubhongaka obuzoba khona kufuthi kuzothi kusuka futhi manje emva kwale yonke lento mayisenzekile lama property enaselimele kangaka lama property awanali icala izitolo ayinali icala kuphela nje siyazi ukuthi umthetho umkhulu kunathi futhi siyazi ukuthi ngoba umkhulu nje asikwazi ukuthi siwuphikise umthetho kodwa ke for ukusave country akube nalendlela yokuthi kurelizeke unqamalala mhlawumbe kube nemibandela ethile abekelwa yona bese ke mhlawumbe ngalesikhathi kuthula ke lokhu sesizokwazi ukuthi yena kubonakala bathi obani abantu kahle kahle manje abasigebengu nabantu abarong ngoba manje sesilokhu sibheke wena hulumeni ngoba nenkulumo besigadile ukuthi izothuleka kangcono mhlawumbe kube nokuthula asiyibonanga izolo inkulumo sizwe nje ukukhuluma ngevaccine mina ngixabani nohulumeni ngiyamthanda futhi nabaholi bethu ngiyabathanda futhi sibavotelile kodwa sengibona ngathi mina uhlulekile ukuthi asiphathe uhlulekile ukuthi akasiphathe futhi uhlulekile ukuthi aphathizwe engicabanga ukuthi ngeke ngakubika lokho ukuthi neqembu lethu elibusayo njengamanje angiboni ukuthi ngendlela okwenzeka ngayo igovernment yethu iyakwazi ukuthi ihlale nayo mhlawumbe bebonisane sengibona ngathi ukuthi nje igovernment yethu vele icabange manje ikhulume manje ingaboni iphambili lakhona lento izomosha kanjani futhi lento izolimaza kanjani isizwe ngoba ngiphatheke kabi kakhulu ngibona la eSouth Africa kwenzeka ngalolu hlobo kwenzeka ngalo ngenxa nje ukuthi kube nento encane nje fanele ilungisa inkulu lento lena ayinkulu nje ayinkulu nakakhulu lento engafanele kwenziwe ukuthi nje kuphela uhulumeni akahlale phansi kukhishwe le ndoda kukhishwe umsholozi lapha engcono ke bekwazi kumgcinela ekhaya mhlawumbe kuzoma yonke lento lena bese kuba yimake ukwazi ukuthi kulungiseke futhi fanele nazi mina ukuthi lokho engikukhulumayo ngikukhuluma ngoba mhlawumbe ngeseka unqamalala ngifuna ukubeka lokho mina ngibona isimo nangokuthi kusaveke country ingakho ngithi ingane zakwethu ngiyadabuka ngisosizini ngoba kusasa nje abantu fanele bevuke ekseni bawuthenga amasaka empuphu work edrobheni fanele kusasa abantu bavuke bekwazi ukuthi baginqa amaphilisi badle bakuzophuma phi lokho kudla lokho ngiyacela impela ukuthi hulumeni wethu awuzame usekucela mina ke manje ukuthi awuzame ukuthi ngoba lelizwe ngoba ngichaza nje liseligqilazekile already futhi mangahle ngiwenze ukuthi lento izolokhu iqhubeke kanje fanele sazi ukuthi iSouth Africa yonke icountry yethu yonke izovela ivalwe ke manje kungabe kusababikho okuzokwenzeka ngoba lento lena namanje ngiyiphindile lento ngokwemfihlakalo kaNkuluNkulu ngasho ngathi mina cha uhulumeni akazama ukuthi ayiphakamele lento ayilungise lento sikhathazekile eMzansi sikhathazekile eSouth Africa ma-Afrika onke inkinga esibhekene nayo ayibhekene nami ngedwa ibhekene nathi sonke nawe senesakela uhafu endlini noma mhlawumbe sonotamatisi sombili makuphela lo 3 days uzokuthatha lapho kunye ukudla ngiyacela namanje kahle uhulumeni ukuthi awuzame impela uzame ukuthi lesi simo lesi usilungise wena ngoba umqali wendlela ngazi ukuthi uyena futhi okwazi ukuthi ayilungise lento ingakho ngithi bafowethu nonke eMzansi eSouth Africa ngiyazi ukuthi nilambila nisebenzi niyazi futhi ukuthi ngoba nilambile nje ningasebenzi kanje indlala ibangulaka kodwa akezama ukuthi lezi zitolo ezimbili ezintathu ezisele kenime manje ngazo until size simbone uhulumeni ukuthi uthatha siphi isinqumo esizokwazi ukuthi sisiphilise sisakhe ngoba ngichaza nje ukuthi kusuka namhlanje nje ngisho ebusuku noma kusasa noma nini kodwa ungapheli u3 days ukuthi uhulumeni engayilungisile lento ngendlela yokuthi kume ilungana lento eyenzekayo lapha eMzansi bafowethu ngiyanicela nina besilo nonke ukuthi isimo esibhekene naso sesibuka ngenye indlela nathi manje futhi lento manje mawuseyibuka ayisathatheki politically isithatheka ngokobuhlanga ngendlela esibuka ngayo futhi ngendlela lesibuka ngayo akufuneki size kubuye lezi izinto ezisemumva ukuthi
wena uyini wena uyini leyo nto izobanga ukuthi sihlakaze kanti thina singama South African kufanele sibe nepeace ifanele sibumbane ingakho ngicela government nabaholi bethu ngathi ngihambile emadrobheni empangeni ngithi ngiyachecka ngithola abafowethu amaphoyisa amile akhathele nawo kuphele ngisha amabullet manje yebo nabafowethu futhi abangamasotsha kuyafana nabo bazokhathala nabo ngoba sibaningi ngoba manje laba bantu laba ngendlela abaphatheke kabi ngayo nangendlela sebenza ngayo izinto bavele bethi besuka abantu bangena esitolo esithile bathathe bashise into engiyibukayo manje imali yeqolo uzozothola twice imali yeqolo eyingane iyona into engiyibukayo manje esingahle sibe neshwalayo ngoba nale mali nje u350 le ilungana yalezi insuku ezivalwayo nayo futhi ayisekho lo mali leyo yikho ngithi namanje ngiyakhala ingane zakwethu ngiyakhala kuwe uhulumeni ukuthi lekelela lento izwi lilodwa likuwe nesinqumo sikuwe ungazizibi ngoba ukuziba kwakho ivele kuzogcina kwawena kukulimaza kusasa ngoba sizokuvikela kanjani kusasa izingane seyiphethe inqembe zithi uhulumeni must fall ngoba ithina phela abantu bomphakathi nabantu esethenjwa isizwe nesikhulumeli isizwe mina ngikhulumela isizwe ngoba ngabekwa noma ngavotelwa ngabantu abathi hawu 3 seconds unithule nithini kwamoshikani khona manje ayikho nathi into esizoyikhuluma nabantu singazange sitshene wena ukuthi hayi bubuye izolungisa lento ngoba ngeke ngacela naqala ukuthi nawehle lapha phezulu uze ke ingcono kithi sikhulume lento ngoba siyafisa ukuthi sikuvikele futhi usitshene makube khona inkinga ewubhekene nayo ongakwazi ukuthi uxazulule inkinga makukhona abantu kwesinye isikhathi abasemva kwakho abakuthathisa izinqumo sitshene sizokukhipha enkingeni thina ngoba angiboni ukuthi government yethu ingaba nokuyibikezelela kangaka ngesikhathi sakhe uhulumeni ephethe kuze kuchitheke igazi nofike nithini kulabo baphambili abenza umzabalazo abazabazalela lelizwe nofike nithini ngoba phela lento eyenzeka manje nje hayi ukuthi ngoba iphela manje isiyicala ngoba sakufanele kushweleze nje kushwelezele ukuthi manje kushizwe ingakho ngithi mina ke kwaba khona ezinye izinto kuqala kwathiwa ingcono iprovince neprovince igcine imali njengathi nje lapha eKZN sinomnotho thina la eKZN makuthiwa ngiyasimele mhlambe ngaba sikho yonke kulinxushunxushu le kodwa manje ngikhulumela yona iKZN kuphela manje sengikhulumela umzansi wonke ukuthi amatoho azolimala osomabhizinisi abatshali beimali sebezosaba phela manje ngoba lento futhi ikhishwa live TV futhi lento hayi ukuthi amavideo amadala la amavideo manje lento into eyenzeka manje asingacashi ngesithupha abafowethu akuvele kwenziwe into eqondile ukucasha ngesithupha ngeke kusasiza ngalutho manje ingakho ngicelile mina ngiyakhuleka kwepresident namanje ngabe ngiguqa ngedolo manje inkinga yami ngiguqela mina ngonyama kuphela ngabe ngiyaguqa impela ngicele kuwena manje ngisacela ngoba kukhona okunye okuzayo uhulumeni lento engikhuluma namhlanje maye ngazange ayuthathe lo mlayezo namanje ngiyasho ukuthi kukhona okukhulu okuzayo okuzobanga ukuthi kwayena agcine senkingeni ngoba mina ngiyamthanda ukumvikela uhulumeni ngoba nje manje mangilele kusuku ngiyabona nje ingqembe ngokwemfihlakalo yami sekuthiwa manje nahulumeni must fall mina kade uhulumeni ngiyamthanda wenza into ezinhle kabi uhulumeni ngokuthi asisize futhi siyamthanda uhulumeni wethu uyena osiphethe kodwa manje hayi sengiqala ukulahla ithemba futhi hayi ngiqala ukulahla ngilahlile ithemba ngawe manje uhulumeni ngilahlile impela nabantu nje selokubeshilo bethi gqilaza 3 seconds kodwa manje kukhona ukuthi ngigqilaze makuthiwa ngiyagqilaza kodwa lento isangishaqise ngisho ikhanda lento bengiqala lokhu ngazalwa ngifika kulomhlaba angizangibone mina abantu beyithathele esitolo ngathi bakhokhile umuntu aza bathatha ke manje ke ngishiya ingqola umuntu ezozofika ekhaya itransport ayikho izingane igcwele lapha edrobheni izingane ngenxa nje ukuthi thina esisemazingeni aphansi futhi mhlawumbe kwesinye isikhathi ke njengami nje ngisithathe ukuthi umuntu uyibhinqa kanti yithi ke thina siphathisiwe ke futhi nawo uNkulunkulu ke ukuthi sikwazi ukubona izinto ezingale zenzeke kufanele ukuthi nina nikwazi ukuthatha umlayezo wethu ngoba kusasa vele ngilokhu ngibuzile niyofike nithini kulabo abanye abaphambili abalele ngoba nje safanele kushweleze kukhushuko lentabeni kushweleze ngiyazi ukuthi ikhona iqalekise ezaphuma kusekhona umuntu omdala ekusafuni konke lokho kulungiswe futhi ngoba kunjena nje ngiyacela ke ingane zakwethu uprofessor u3 second ubezodlulisa lokho bengayi nale ngithi nje amajaji
no nabaphathi bethu abazama ukurelease ubaba ehlala ekhaya lentimi sesizobabona ke labantu ke abazoqhubeka nokwenza ke izinto ke siwumphakathi sizokwazi ukuthi sibambisane naye. Ngizocela kakhulu nje kubo bonke amakhosi akithi ngoba vele abantu abavotayo abantu bamakhosi ngisho ngithi ngize ngifisa ukuthi ingcono amakhosi ebeyiphathe eSouth Africa eyinqumene esuke ithatheka ngoba mhlambe ngabe kungcono ngoba nezinduna nazo ziyakhala namanje zithi imali kazitholile induna yonke lonto leyo kuningi okwenzekayo kodwa lokhu bese kubekezelela lokho kunye lokhu ngeke kubekezelele sizobekezela kanjani silambile ingane sikwazi manje ukuyikhuza uthi uyamkhuza umfana edrobheni umfana nje nangumfana athethatha izinkwa nama-aphula ngithi wenzani mfana uthi khiphani umsholo usho kimi angisimi phela mina ngangibophe nomsholozi yikho ngithi majaji nohulumeni isolveni lento ilungiseni masinyane lento lena ngoba yicala ezulwini lento yicala elikhulu kabe ezulwini ngesikhathi senu niphethe mina njengami nihlulekile ukusiphatha yikho ngithi mina ngiyacela nonke bafowethu isizwe sonkani ngiyacela ukuthi akesime manje ukulimaza impahla kesime manje ukudamage ama property ngoba wona wanaqala ake sibhekane nayo lento lena yokuthi sikhulume singqono nohulumeni ukuthi akazami ukuthi ayilungise lento ngokusheshsha futhi ingathathi isikhathi eside. Ngibonge kakhulu ke uyabonga uProfessor 3 second ngithanda nonke ngithi nina enigulayo sayibhedlela ngithi ngicela ukuthi nginibeke emkhulekweni inkosi inibusise nizokwazi ukuthi niphile nani nina eningazi nothatha nihlanganiseni eningadlile ekuthema kufika lesimo kwathola ukuthi imali azikho no mama bethu abadayisa emadrobheni abayizamelayo nabafowethu bezokuthutha bemboni ngiyazi nje manje oToyota kabatsheniwe nje ukuthi nayi ingadliwe imonto ngoba basibona nabisimo kodwa bazofuna imali makuphela inyanga. Yikho ngithi bafowethu uyabonga kakhulu udokotela futhi uProfessor 3 second ngithanda yonke iSouth Africa ngithanda neAfrica yonke ngithanda nani nina bakithi niphesheya kwelwandle ngithi inkosi nibusise uProfessor 3 second uyanithanda nina besilo ngiyabonga.